Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngiyabingelela bangcwele. Amen. Egameni elihle lenkosi yami uJesu Kristu. Amen. Nonkululeko. Ngibingelela kusukela ngicela ukubingelela nje leadership yonke bazalwane kusukela kubaba umpostoli kwehle njalo ubaba umfundisi ubaba umvangeli ubaba overseer ubaba Dumakude ubaba uSimelane umama umfundisi uTP umama bonke egameni elihle lenkosi yami uJesu Kristu. Hallelujah. Abantu abasha bazalwane uSunday school. Hallelujah. I-technical team kanye ne-sound engineer. Hallelujah. Nokuplay egameni lika Jesu. Ngizocela ukuphuthuma nje bazalwane ngenxa yesikhathi. Hallelujah. Ngilapha phambili ukuzokwenza inkonzo yomnikelo. Hallelujah. Inkonzo yomnikelo kwebazalwane, inkonzo enhle emnandi futhi. Hallelujah. Inkonzo uJesu. Hallelujah. uNkulunkulu. Hallelujah. Ayenza. Hallelujah. Emandulo enikela ngentondana yakhe ekwakuyiyona yodwa. Hallelujah. Ukuze thina singabhubhi kodwa sibe nokuphila okuphakade. Hallelujah. Hallelujah. Naye uJesu uqobo wayenza lenkonzo ngoba wanikela ngayo uqobo lwakhe. Hallelujah. Wavuma. Hallelujah. Kwaba isivumelwano ukuthi uye ozokwehla azositakula ezonweni. Hallelujah. So senza yona ke bangcwele ekufanele siyenze. Hallelujah. Sithokozile ekufanele siyenze. Hallelujah. Sizinqumele thina. Hallelujah. Singaphoqwa. Hallelujah. Hallelujah. Sesadlula isikhathi sokuphoqwa kodwa manje sesiyenza ngokuthanda. Hallelujah. Ngokunderstand ukuthi hallelujah uNkulunkulu ngubani. Hallelujah. Ngokunderstand ukuthi esinabo bonke kuvela uNkulunkulu. Hallelujah. So masizonikela bangcwele sisuke sizobonga uNkulunkulu ngaloko asinikile kona. Sizothi baba nako kuncanyana kuncane kakhulu bazalwane esikubuyisela kuwena. Hallelujah. Njengalokho ulethile kithi uqinisekisile ukuthi asigcini nje ngokuphila kodwa uyaphinda uyasupply futhi ngama resources azosisiza ukuthi siphile kakhulu. Hallelujah. Ngizocela bangcwele sivule nje incwadi kaMark uMark 12 verse 41 kuya 44.
Okay, kufundeka kanje bangcwele. Ngiyathemba sisikhona sonke. Mark 12 verse 41 kuya ku verse 44. Hallelujah. Mark 12 bazalwana siqala ufunda verse 41 size sifike verse 44 la fundeka khona kanje. Wayesehlala phansi maqondana nomphongolo womnikelo wabuka isicuku sibeka umnikelo emphongolweni. Abaningi abacebileyo babeka kakhulu. Kwase kufika umfelokazi ompofu wabeka amafadingi amabili okuyisitebela. Wayesebabiza abafundi bakhe wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini, lo mfelokazi ompofu ubeke kakhulu kunabo bonke ababeke emphongolweni. Ngokuba bonke babeka kokuchichimileyo kwabo, kepha yena ebumpofini bakhe ubeke konke anakho, konke abephila ngakho. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bangcwele la sikhuluma ngomnikelo okhishwa umfelokazi. Hallelujah. Amen. Umfelokazi, hallelujah, ongenalutho. Hallelujah. Umfelokazi osekhambe konke abekade ethembele kukona. I-source of income, hallelujah, ngitho baba bangama providers emakhaya. Lisho njalo izwi, hallelujah. Akasekho baba umama akasebenzi nokusebenza kenza ilutho. So akusekho lutho okukhona nokungenayo. Akana lutho nje bazalwane, hallelujah. Useyaqongqotha kuloko okusele njengoba besehambile. Siyambona lana bangcwele, hallelujah, kuyanikelwa. uJesu uyambuka, haleluya, uhlala phansi uyabuka eze abangcwele beze emphongolweni bezofaka bedlula, haleluya. Uyabuka uJesu mengabebuka sekuyamfikela enhlizweni yakhe ukuthi wazi wafaka kakhulu lo mama engenalutho, haleluya. Uma kumfikele enhlizweni yakhe usebiza abafundi bakhe uyabaxoxela le ndaba ukuthi lo mfelokazi uyena ofake kakhulu kunabo bonke. Siyathola ukuthi umfelokazi uthi ufake kakhulu njena ufake amafadingi, haleluya, amabili. Any translation ye English ithi it's a few cents, haleluya. It's few cents bazalwane, kodwa uJesu uthi uyena ofake kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi kwakukhona babefaka 100, kukhona abafaka 200, kukhona nabafaka envelope eziqumbile ezine 1000 no 2000, haleluya. Kodwa uJesu ubona umfelokazi ofake few cents, haleluya, few cents, haleluya. uJesu uthi uyena ofake kakhulu. uJesu usho kanjalo bese ayisupport istatement sakhe sokuthi uyena ofake kakhulu, haleluya. Uyasho uJesu ukuthi uye ofake kakhulu ngoba laba abanye bafaka 200, bafaka 500, bafaka kokuningi abanako, haleluya. Bathathe kokuningi okuchichimayo, kodwa yena lamasenta awafakayo uthatha okugcina, haleluya. Okugcina okuyibona akusekho lutho kunye bazalwane. Akusekho mali yesinkwe esele, haleluya. Akusekho mali yekhadi likagesi esele, kodwa uthathe okugcina, haleluya, haleluya. Mengabe bazalwane siya ngalena encwadini kaLuke 16 verse 10. Ngiyayithanda ikhuluma ngokuthembeka kokuncinyane bisithi uthembekile nabo okukhulu, haleluya, haleluya. Angizodwela kuyona bazalwane ngenxa yesikhathi, kodwa bengifisile ukuthi ngikhulume nangayo, kodwa ngizocela ukuyishiya ngime nje kule, haleluya. Bese while sikule bangcwele uMark 12 uverse 41 kuya 44 ngifisa ukukhuthaza ibandla, haleluya, ekseni ngale ncwadi, haleluya, ukuthi it does not matter ukuthi ungakanani okukhona.
It does not matter ukuthi kungakanani ozokuletha phambili. Hallelujah. Kwezinye ikhathi sinemnikelo egabulwayo ukuthi imali okufanele uyikhiphe. Hallelujah. Mhlawumbe uzothola ukuthi wena le mali enqunyiwe awunayo. Hallelujah. Incwadi yanamhlanje bazalwane iyasikhuthaza ukuthi ungasali eceleni, ungazivalele khoneni uthi hayi anginayo lefunekayo. Hallelujah. Inhliziyo mayivuma khipha lokho okukhona. Hallelujah. Ngoba as we are sitting here bazalwane uJesu khona and uyasibona. Sizoza sizofaka la emphongolweni wethu. Akekho ozobebona phakathi kwethu ukuthi imalini ozoyifaka ngaphandle mawufuna sibone uzozivezela. Kodwa akuzobona umuntu kodwa uJesu esezulwini uyabona. Hallelujah. And okubalekile ukuthi wanelise uJesu osezulwini okwazi ukubona nasekusithekeni. Hallelujah. Okwazi ukubona nalokhu wena ongakuboni. Hallelujah. Umfelokazi bangcwele akwenzileyo ukwenze ngenxa yokukholwa. Hallelujah. Ngoba masikholwa bazalwane akukho okungenzeki. Hallelujah. Ukwenze lokhu ngenxa yokukholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona and uNkulunkulu is a provider. Ukuletha okwakhe kokugcina emphongolweni akusho ukuthi sekuphelile ngaye kodwa uNkulunkulu will provide. Hallelujah. Ekseni nje bangcwele ngicela ukuthi ngiqinise ibandla ukuthi it does not matter ukuthi ubhekene nani. Hallelujah. Kodwa okubalekile ukuthi ulalele izwi likaNkulunkulu bese uyalenza. It is very important ukuba obedient. Hallelujah. Ulalele izwi likaNkulunkulu lenze because mawenza kanjalo izibusiso ziyakulandela. Kodwa mawuzogodlela uNkulunkulu you are calling for ama cases empilweni yakho. Hallelujah. Ngicela nje bangcwele senze kanjalo. Hallelujah. Sisondele ngaphambili. Hallelujah. Ngicela umhlabelelo bese silethe emphongolweni. Hallelujah. Ngendlela uNkulunkulu asibusise ngayo, ngendlela esizinqumele ngayo. Hallelujah. Ukuthi sizoletha emphongolweni kaNkulunkulu. Baba wethu ongcwele ekseni Nkosi yethu Jesu Kristu siyabonga dola lokuphila kwethu. Haleluya. Ngokunikela ngokuwena, ngokunikela ngempilo yakho, ngokudela ubukhosi bakho uze emhlabeni uzothukwa, uzobizwa ngako konke, uzolenga esiphambanweni, uzozizwiswa lonke uhlobo lobuhlungu ngenxa yokumela nokulambela imphefumulo yethu. Ekseni Nkosi yethu Jesu Kristu siletha kuwe baba wethu ongcwele lokho sibusisile ngako. Haleluya. Okuncinyana sithi dwala lokuphila kwethu. Haleluya. Sesilethile baba wethu ongcwele makube iphunga elimnandi emakhaleni akho. Siyakhuleka egameni lika Jesu ukuthi baba wethu ongcwele ngako lokho esilethile kuwe Nkosi yethu. Haleluya. Vula iminyango kubantwana bakho baba wethu onamandla onke. Abanye abasebenzi bayayifuna imisebenzi kuningi Nkosi enamandla onke abangilangazelele. Siyakhuleka siyakholwa baba wethu ongcwele ukuthi wena njengoNkulunkulu onamandla
amandla angaphezulu kwabo bonke. Wena njengomnikazi wegolide nesiliva uzokwenza njalo kubantwana bakho ngokukholwa Nkosini amandla